Sanibonani nginibingelela nami kuleli channel eMaswidi Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika, ngicela ngicela iqiniso lokuthi uyaqofa subscribe, maqedwe bale video, ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Ngenza kwethu njengamanje ngizeke ne-update kule ndaba ke yalensizwa iyashayisa imoto yayikade ke ihamba uZuma evikelwe ke amaphoyisa okanye ngithi ke ama-security akuleli lalapha ke eMzansi Afrika. Namhlanje ke lensizwa ke velile ke enkantolo yale eShowe kwaZulu Natal yafike ke yathola ibheyili bathe ke ayihambe ke ikhululeke bona bazosala ngaphakathi bephenya ukuthi ke yafika kanjani kuthena igcine izimshayise ngoba ke base bebuza ngisho ubheka icela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ke ama security emangaka ombuso asuke ke vikele uformer president kodwa le ndoda yagcina ifike kanjani na kuZuma. Kodwa ke yona njengamanje ichanasa ke ngaphandle. Ngiyacabanga ukuthi ke umthetho usuzoqhubeka ke nokudlala indima yawo njengamanje. Ngiyabonga, cela ungicofele subscribe bese ke sidibana kwi video elandelayo.